Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomtsholo phakathi. And King Ginger, cream de la cream, ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it's with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. Shandere bobo, she popo, she. Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomtsholo phakathi. And King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Mina ukube mhlambe ngiyiplayer mhlambe ngabe kuthiwa ngidlala njengobani abantu abakudla ko touchline yabo abantu abanokubamba isisu abantu abanokucontrol izinto ngabe kuthiwa ngonjabulo Blom nginja nje ikudlala sure kodwa isimanga ezosenza mayibamba ibhola my brother sanibona mfethu njani ishapshap mfethu man yazi silahlekile lana mina nobhuti wami sambe sibheka leli sonto leli elikhulu eli black elibhalwe nje ukuthi ngwenya Pentecost Church ngwenya Methodist Church ngwenya yeah anhlangananga nesonto kodwa ngapha elinewashe elikhulu noma unakanga nje ukuthi ayikho indawo engathi nesonto ngapha ingwenya church waza ngapha but ingwenya church niyafika ngapha oh okay ubani ka my brother Mtutuzi oh okay Mtutuzi cela mfethu nje ukukhuluma nani mfethu ungadini uza ngapha Mtutuzi mfethu ya mfethu khona sizokwazi ukuthi yabona sikhuluma so umamazeni uthoba igama Ayikho unolwazi oh okay so Mtutuzi wena nomamazeni niyathandana umuntu wakho mfethu oh senesikhathi singayina nithandana asina 3 months intonyana into esanda kuqala manje inyalo mara ngendlela kakhona niyathandana ne yeah and you feel connection showcase wena sister ungathi yini othanda ngomuntu wakho ngithanda nje yonke into ineqiniso nje yamthemba futhi akaze nje ngihlangana nomuntu ofana nje naye ne power to that nje amshutha umntwana mfethu umphethe grand mfethu so wena my brother yini into owenza sure ngayo ukuthi umamazi uba grand ngazo mfethu njengoba ejabulele kanjena wenza njani ukuthi umamazi ahlale happy bafati wabathi mfethu bafati bafuna ukuthi ubanakekele bafuna ubathanze neliqiniso nje kuphela balithanda liqiniso balithanda iqiniso ya power to that wena sister happy ngeqiniso my brother kuphalona I'm happy because ungitshela nje yonke into ayikho into angifihlela nje ne so wena ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kabhuti uthandana nobhuti phela wena my brother ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister sure 100% njaya misho family yami wambuda nje takutshela nje uyamthanda ne kakhulu angomhlabe ngakho umtshela ukuthi uyamthanda vele hayi ngathi niyasabana nje hayi Toxin angizonidedela nje namanje ngoba nathi sisabheka lapha ichurch yabo sifuna ukuyothandaza fast before nje kushona ilanga mfethu uyazi usuku olukhulu namhlanje mfethu ngaso sonke isikhathi sina every day sina ngo12 siyathandaza mfethu yabo yeah kuyo le church lena mfethu nawe kumele uze kuyo mfethu yeah lapha na engwenya Divine Church mfethu yeah mfethu uzothola namanzi yabona nonto yeah ne relationship ufuna ukukhuleke yeah I think yeah siqinise mfethu yabo njengoba mina ngumuntu futhi wena bhuti wami okhona khona kule church mfethu ngizocela nje ukusele senginika nomkhuleko mfethu yabo woza welcome
ya mfethu ngikhulekela mfethu ngeke ngikuncishe mfethu hayi ubhuti wami lona sithandaza naye hayi mfethu welcome ubhuti useyisho lo yena mfethu bacela ngibakhulekele for i-relationship yabo ukuthi iqine mfethu my brother my sister ngicela nibheke kumina bhekani ngakumina bafethu phakamise izandla kanje sure in the name of the only one Qiz Baba Qiz 3 + 3 2 + 2 1 + 1 Shendere Bobo Shipopo Shipopo le relationship ngisacela ukuthi ibo Qiz Baba Qiz kubo Qiz Baba Qiz ngithandane ngiqine lolu uthando lube hutshu 1 + 1 2 + 2 welcome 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 Dlamini Shendere Bobo Shipopo combine in a divine church 3 + 4 Christopher Chris Father Eric Father Chris Father Lee Father Ginger Qiz Baba Qiz Father Musa Father Mavusana Shendere Bobo Qiz Baba niyavuma Amen. Siyavuma. ayathazi mfethu wenza ini mfethu we artist Yeah. buya welcome umculo ucula ini I'm a DJ. DJ Yeah. valana amehlo izandla phezulu Shendere Bobo amagigi maningi amagigi u-DJ agigi u-DJ azagigi ngisho abantu egigini giga DJ giga Shendere Bobo shipopo shi sho holololo yeah sengiqedile ngoba mfethu kunento esiyenzayo la kuthiwa couple switching phones it's whereby we switching phones for 60 seconds when nika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi a-check ku-WhatsApp Facebook na ku-Instagram ukuthi wena chatha nabo bani angithi wena mfethu uyamthemba and u-DJ uthembekile showcase nawe sister uyathembeka hayi ngiyakuthemba mntasekhaya uzomangala mntasekhaya futhi ngaze ngakuthemba ngiyakuthemba ke sister angithi wena unankinga lethe phone ke kumina DJ lethe phone indaba DJ Hi DJ Hi DJ Ngani baba ukuthi phela ngathi ufuna uqala bale phone into le private and confidential indaba manje DJ awunawo DJ sekhuluma manje siyathembana thina hayi DJ hayi mara ngoba vele uyaposted mara mina ngiyamthemba mfana wami naye yakuthemba nawe ngithi uyamthemba nyalo ngiyamthemba kodwa manje yenza ngingamthembi mina ngamnika full phone yamnike vele yeah confidential ne okay King Ginger Cream de la Cream kunezinto ezivaliweyo ezingafanele zembulwe kodwa namhlanje thina siyazembula shuthe siyicala simbula ingubo singene ngekhathi yeah so qala ifone yakho noma siqale ngeyakhe iPhone please DJ ivula DJ ivula okay danko ngathini kuwena hey ngathini kuwena ngokushela intombi zo DJ chu abeswa ngeke ni understand nalabantu ababukayo la ngeke ba understand inamba endala leyo DJ Bongs lo le ngathuki siswami yazo uzizwe njani njengokubamba ifoni yendoda angithukanga awuthukanga ne okay mase ngithi type uzotypelane makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo lezi ezobe idliwa u-DJ yezo okay guys my name is King Ginger Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now where we are about to type the chat type lapho I love you DJ awubacindezeli nje lapha na emagigini no cha futhi mina ngindoda nje le straight kakhulu uyathi naye vela wena delete lapha makuvela wena sisi utype uthi I miss you fake heart ebomvu undoda mfethu straight so uyenze njani ngoba ngiye ngabona nala kuma video DJ Kari kuvela enye intombazana imcela ngqo ithi cela ukukubondisa niye nenze njani vela mina futhi vela wena delete lapha utype uthi sex nenenze njani bhuti ngeke ngabona nobhuti uKari lapho uDJ Kari imcela lemakwabi ithi icela ukumbondisa icela akuvela lutho
sister kumele ubhekisise lana ne delete lapho utype uthi money isibone ukuthi imali isinde laba clear nenze awubethe ngeke ngibuze kathathu inkinga ukuthi uma utata ukuthi ufunani yabo yazi mina but nawe ukohlangana nesituation la becela because nina masendidlalela izingoma zeni ngathi ngifafaza amademoni izingane zizeyicela ukubondwa vela mina noma wakhe kuphela sesiwami u-DJ lo muntu engizothi ngithini ngizocela usuyibheke le phone faka lapha i-emoji ebrinjol faka i-emoji ebentshisi fake nalamanzi athi qhwa impuphoma niye nenze njani DJ khuluma mfethu uma utata ukuthi ufuna njengoba ngishithe uma utata ukuthi ufunani nobhuti nina niya travela nina nidlala tavern to tavern, club to club, bar to bar, kasi to kasi, town to town, city to city. Njengoba ngishilo ukuthi bawutata ukuthi ufunani onemuntu lokuthembako nani nithembana nje. Ngiyento lebalulekile. Umuntu ovelana. Delete lapho type uthi come outside. Sisiwami lo muntu uDJ ngithi uyamazi. Type lapho uthi come outside. DJ! So kuba DJ bani? DJ West MP. DJ West MP. Big up to my number one DJ bafethu West MP. Angaze ngikuzwe ukuthi udlala ingoma kodwa ayisu number 1. No, iyakhala ingoma bhuti. Iyakhala. Ungabuza mama. Yavelo Andile umnganakhe. Andile umnganakhe. Lo muntu DJ ngempela. Yeah, DJ. Facebook unawo DJ, unawo Facebook DJ. Shona Facebook ka DJ, shona Facebook ka DJ. Yekuma messenger ngizokutshela ukuthi utypeni. Mangithi type lapho kuvela ithi no results ungitshele. Ma ukuthi ama unread messages ungitshele. Bangaveli lutho futhi ungitshele. Type uthi I love you fake neheart ebomvu. Angithi sisuka ekuthini la bhuti yabo. Yeah. So uma ngabe ukuthi umthanza umuntu kumele nithembane. So vela ngikuphela I love you. Awukuze. Uyawudlala Instagram DJ? Yeah. Shona khona, shona kuwo. Same thing. Type uthi I love you phakathi ebomvu. Mayithi no results noma kuvele ezinye ifebe kodwa kungavuli ungitshele. Ey. Awu DJ Banyalo siba bayalamba bathanda umkokoto. Oh kanti uthini? straight but Obathanda straight ne? clean. No, I straightless. Uthini? Benzani no DJ? But clean. Ba clean ne? But clean. Ba clean. Yeah, but clean ukuthi Abajoli nalabantwana baya for business emsebenzini. Yeah, for business ngoba ngani isikhathini lesiningi yakhumbula ukuthi mabathi udata iDJ vele abantu banalo ukuthi iDJ ngoba ihlala inala kunebantu kugcwele khona yabo nebantu besifazane vele iyothatheka lula. So if what ukuthi ufunani bhuti. Big up to my guy DJ West P MP. DJ West MP. DJ West MP utho DJ bamanje sebe very civilized to DJ bamanje abasathatheki kalula nyalo. So DJ makuthi udola no DJ Mthembu DJ. Mthembu DJ woza ngapha mfethu. Mthembu DJ usuke ngayini kuyobheka amadodana. Let's iPhone enye. O DJ bamanje ba clean. Uzizwa njani ubamba ifoni kaMaki? Yes. Mase ngithi type uzotype la. Type uthi I love you. Abakushayeleni nasese njengoba uhlala uhleli uDJ edlala. Hayi cha ngishini. Usho makuvela wena, usho makuvela ezinye inkalakatha lapho. Tinyembe titame. Atiweli phansi. Atinyembe titame. Ngavela mina mara understand la. Yini ungayi-understand manje? Nasenzo. Nasenzo. Senzo. Ume imango singene kuyo senzo simcheck. Bajola. No bajola. Ngibani senzo phela? Ya ngawari ungasondeli. Mbuzumile. Usenzo uthi ngizakubhalweni la. Usenzo neheart lebufu. Athi athi thini? DJ yafuna ngikhumbuza DJ
isikhumbuza something u-DJ uyi-brand ungali ikhamera yakubona izokulimaza ungali ngayibhayizisa uthi yami ngeke ngikufake mina ehlathini khuluma naye kahle umuntu lo uyakuzwa uyazi futhi ukuthi ubenzani yena Nelson mbuze kodwa ungali ngoba walwa yakubamba le camera and mayikubamba le camera amagigi for wena kude mbuze ubani senzo wena baby ngibani sen kusumuntu sezinto kusumuntu ini robot yini isixobo ungasenzile imasisi oh nakho okay na asithandani siyazi niyazwana ngiqale nini ukuzwana sesinathuma benisebenzisa icondom kulo 2 months nakhe shuthe ke shuthe 2 months wonke wena wenza isilimo ayibona lena oh baby uyayibona umqiniso yekulokhu ukhuluma manga sister uyayibona lena kusho ukuthi kuningi muhle kwenteka la kule phone ya singacheka kuningi muhle kule phone akukho kunye type lapha uthi sex sibone ukuthi usavela uphuthi senzo wena wayengakhuluma iqiniso ukuthi mhlawumbe nabhodi wesicabanisa awu singamfonela usenzo wena kuningi kuzotendeka la kule phone Wahlala usifebe yini awusengisifebe manje usifebe yini uyakubuza ngiyakubuda mina ngithandzana nesifebe ungibuza njani lona no mara singinamaplane angaka for wena for thina soyithuna manje uzovinjoyina amaplane ungilufebe lo no kuningi bozinto tendanga sho ukuthi ngala ku Facebook nabo WhatsApp angadi ya yona ndangala zinamashela ne beniyaphi umthethweni ngisiyojiwa lapha emall no baby ngilendlela uphatha ngakhona le msizana ngicela ukuchazela okay chaza siswami ya kimi ngitshela ukuthi chaza mntaka machaza benithi ngiyazama ukuthi ngikuchitele manje ngiyabona ukuthi awuza siyamosha so mawuthi uyazama sho ngizamile ke ngizamile kodwa sengiyekile ngisathandana naye ngokuthatha kuphi mina phakathi ukuthi wena awuzavana nisathandana la kukhona lo 2 months mina nawe sina 3 months sanzana 3 months wena sewuyangipitha phela sengiyabona ukuthi siyakude sengiyayibona into ethu seyahamba sathandana manje naye ninja mfethu DJ mfethu wena West mfethu manje uthini njengoba kanje mfethu West mfethu wena uthini mfethu because uyambona umamazi ukuthi uyamiyeka lo mjita ubethe yakuzama awuzame uyashesha ukubamba izinto wena West shuthi khona lento ehamba nawe because ukube mina ngiqhamukanga still wena mfethu ubusazoba nje umakhwapheni kumuntu wakho cha kodwa senimiyekile lo muntu engisathandana indlela ngimthanda ngakhona mina ngiyakhala sathandana indlela ngimthanda ngakhona bese sidlule ungibukile ngimenda silima ngiyaplana sisiplana ukuthi sibhale incwadi simixe ekhaya kubo 14 zabantu ukuthi ngovele ekhaya kubo bangadi nawo ngenda silima mina anje baby ngibona ukuthi so serious manje fati Shinja mfethu angadi ukuthi so wena awuthama uzomnika kodwa ithuba mhlambe nithi kuyixoxa noma usadinga ukuthi uphefumula and then ukwazi ukucabanga ukuthi way forward kanjani because mayikathi yena uzomiyeka usumiyekile uyamiyeka ufakazi ngokuthatha mina ukuthi umiyekile hayi kuzomela newehlisa umoya manifike endlini nje nilungise kahle lento mfethu usamthanda ngithi wena my brother ufikazi ngamthatha nawe sister sithanda sami nami ngiyakuthanda sondela umbambe ngesandla izinto zisicabanile sengiyinto mina manje sondela isandla umbamba umuntu wakho lo ungamsanda amancane awumiyeka uthi miyeka kancane uthi miyeka kancane uthi ungaqala umbambe ya usakwatile mina nawe samele sihlale phansi ngesikhuluma ya nikhulume DJ hayi phone le ngigcina nje DJ ikamera yakubona ukuthi njalo unabo uthanda ububhulinyana DJ kamera ngidolo ngikhumbuza nika ingane DJ West uzafuna ukuchecka more ngifuna ukuchecka more akukho kunye sister mniki ifoni safuna more wembo utkomba lo muntu ukuthi kuningi into uzatfihla ngoba ngiyaqolisa bebe ukuthi ngitsengiyekile osuyekile bebe baningi bona ne ubengaka ungifebelana ngaka bantu okay bebe yi2 pen Lomunye vele bengekamboni. Mina ngwezingaki? Owokuqala wena. Ngokuqala mina. U3. Owokuqala. Yeah, kodwa ba u3. Yabona ukubona camera change. Mina. Yeah. Mina benongisola. Manje inkinga nansi and noma kungenzekalani after na indaba.
yabo so uzoba nenkinga DJ Uthembise kahle. DJ miyeke yekani makuthi kanjani angisazowehlisa umoya uyicabanga ngoba umuntu ngimthanza lo muntu lo ngeke lethi into letiningi nje ngibona mina efonini yami kwaThululu ngeke lethi into letiningi ngeke lethi into letiningi isimanga sakhe ngeke lethi kuningi mina bekuningenele kumthola mina ngashifta yonke into yami ngashifta konke into yami ngafocus akuye mina ngibuthi nami ngifuna ukuvusa likhaya sure mara ngaphela 4 months I'm disappointed baby. Okay phone. Phela nami bengazi ukuthi userious besingekabi ngitsho nonyaka bengazi ukuthi userious ngamo kanjani. Mara bengihlanga ukutshela masithanda sami. Phela baby ungangitshela umlomo mara uyakwazi ukufana. Ngoze ungifanele bafana. Cha, ngifana nabafana sendiyatsho nje. So uthini usuyambona manje uthi userious? Ngiyambona. Usumbona ngoba sekubambile? Nje usuthohlo yini? Kodwa uzozama umqolele? Ya ngithi ngasikhathi ngizobona. Okwamanje nizohamba nababili nomfuna ukuhamba wedwa? Ngisabona ukuthi nala sofika sikhona kufika kwendekile. Ungabusaye emoli yomosha imali. Buyele endlini. Phela sihambe so mhlambe sofika sikhuluma into esindele. Nikhuluma ngani ngokudla? Nibe nidla. Phela besofika siqale qala. Ukhombisile muzela ukuthi usisirasa. Ngiserious baby. Hayi yena ube Ngoba singijinja muzi vele bekucubeka ngibesilima zakho mina. Bengeke. Ngoba yini? Uzomblocka ke baby delete yonke nami. Ngoba yini? Oh noma ngabe uthi awutham wena DJ ngicela ukukubuza mina uyavuma akunankinga usazohamba nje endlini ufike uyicabange ukuthi nizoyilungisa kanjani le ndaba yena ngithi yeah sister ehlisa umoya si happy ni happy ne I'm not happy yeah kodwa uma uswehlisile umoya mhlawumbe nizoba happy ngathi futhi akekho umuntu owonile ngemzamele njengawe yini kodwa nawe awuthi hamba wena DJ umshiye lo ukwenzisilima abafana bawu2 wesithathu kodwa usatest izinto ngawe ukujwayela kabi lo hamba wena DJ no jwayela kabi lo asambe no DJ futhi na welcome yeah hamba wena DJ hamba DJ asihambi nawe ujwayela kabi uDJ wena Are awuthi amne are mfethu sho ish tinyembeti tam atiweli phansi awu DJ yakhala hey ufebe bukhalisa ngisho DJ khala DJ manje la kodwa ku DJ uzoyithola enye intombi engcono ngoba le mjwayela kabi simsizile kodwa uDJ ke mfethu cabanga cishe salahlekelwa yithalente ngenxa yomuntu osacheck ukuthi usathesta ukuthi awucishwa limaza uDJ uzamanzi ngobhoko oh DJ ngimfisela inhlanhla ngathi angagiga athi angathola amagiga amaningi lengane ihlala imbona kuma-poster koLimpopo ama-poster koLikompo ama-poster kuzo zonke indawo eLimpopo hayi eLimpopo bethu kuyagigwa lapha noShebheshethe bakhona yabona namajita amaningi oKing Monadi indaba mfethu andawuyithandi kuzo zonke indawo isekhaya nje ngale wena kunungigaza awulabeni siyangi-analyze manje yazi inkinga yami iyodwa dlamini ngizokulalisa ngibamba ngoba okay so right iLimpopo yami take me home hey yo boom it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami we are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi andile ngomunye umfana nje mistake